lamaphathi okubukisa ngezemfashini ayinto enkulu kabi lapha emalokishini. Nami ngake ngezwe ngawo anti uthiwa wevemahle. Lapho kugqoka khona izinto zangaphansi underwear. Hayi underwear mama, lingerie, sexy French lingerie. Lapho wonke umuntu eyobe eshikila egqoka underwear. Mama, phela lawo amaphathi laba uba nethuba lokuthi uthenge izinto ezisexy zangaphansi. Uqala ubheka ukuthi zikufanele kanjani wena noma umngani wakho. Uma uthandaka kusiwenza iorder lakho. Sekuyindlela entsha phela we anti ukuthi uthenge impahla ungayanga esitolo. Ngiyathemba kuba khona besifazana. Hayi namadoda. Ngiyakwethembisa Louise kube wabesifazane bodwa. Kwakubike lokho. Kanti kungakhathazeki uma ungeke uphumelele ngoba siyokwamukela lokho. Vele lezi zinto ezokhombisa zabantu abancane. Abancane bababekaphi abantu ngisho phela abantu asebevuthiwe ababukeka kahle. Kuyeba khona nawe kuyokufanele noma kanjani akwazi ungabika. Cha, akisho mina sisi, ngisho wena. We auntie, iphathi bathi bafuna ukuyenzela kuphi khona la ekhaya? Ngolesithathu olizayo wethoko. Utheni wena kulokho? Awu ngiyathemba uvumile. Ivumile kodwa Thoko, kodwa ngaba nempandela. Yani. Ha, angizimisele phela mina ukuthi ngifake lo sexy French underwear usidumo la endlini ebukela. Ngivumile kona, kodwa hawu sengiyabona usidumo ebukela webantu ukuthi into engayenze njani nje. Anti vele usidumo ngeke azabukele. Sawubona wesidumo. Angivunyelwe yini phela? Ukwenzani? Bukela. Ukubukelani ke sidumo? Vele ngeke. Ngoba ngani? Musukuba isicefe wena. Sidumo, angithi awazi sikhuluma ngani. Suka wothi ngasho ubenalele lapha eminyango. Sidumo. Awu, angithi benikhuluma ngokubukela. Ngitheni? Ukubukelani? Oh, hayi. Ngiyabona. Ubonani wena? Uyazi ukuthi uyangixaka wena sidumo. Lala lapha ke sawuphuza itiye ngale. Ngizobuye ngikutshela into engifuna ukuthi ungenzele yona siyazwana? Ukubukela. Yini ningavele nimtshele nje ukuthi kwenzekani bese niyamcela ukuthi ahlale endlini yakhe. Cha, khohla Thuku. Uqinisile usizi. Umehlezi lapha endlini yakhe esethola ukuthi mina sengigqoke lawo underwear asexy. Qoqabana ubendle. Kodwa phela kufanele simenze angabi khona endlini yakhe. Kanjani auntie? Kufanele simnike ugqozi, simtshele ukuthi akavakashe. Nemazi usidumo uyakuthanda ukuvakasha. Ugqozi uyadlala wena. Akithi uyisiqashi, asikho isidingo salokho. Vele umtshele nje ukuthi ahambe. Oh, mase senze njalo ke uzosola. Inqobo nje uma engezi kusikhathaza, akunandaba noma ngasola. Louise uqinisile kodwa uThoko. Uma ngabe simphoqelela, uzosola ukuthi sikwenzelani lokho. Futhi ke ngizokhuluma naye usidumo. Ngena. Uyakhula. Cha, angiphile saka. Sidumo ufone ntambama kodwa usafaka amapijama indaba. Hayi into nje ngithi awuthi ukulala early nje. Kungcono uzejwayeza ukulala eli zonke insuku ngoba ngoLesithathu ebusuku uyahamba. Ngiyahamba. Sibone sekuyisikhathi eside sidumo wagcina ukuthi uyikhiphe wena ebusuku. Ngakho ke uLwesithathu ebusuku kuzoba usuku lokho lukhulu. Siyezwa? Awukenishoni kahle. Kwenzakalani ngoLesithathu? Noma khona iparty noma khona Cha lembungulo le. Yini ukwenza ukuthi ucabange kanjalo? Sifuna ukuba sodwa kuthuleke uyazi wena ungekho. Yikho sibona kuba kuhle uhambe. Bandla Louise. Kunganjani sale sesimtshela? Iqiniso. Yebo. Kuke awusisumo sizoba nomthandazo lapha ngoLesithathu. Kuza amakhosikazi omanyano manje sifuna ukuthi sibe nesiqiniseko sokuthi singathikamezeki nakancane. Yilokho nje impela iqiniso leli silishoyo sidu. Sibona ukuthi ngakuhle wesidumo ukuthi uvakashe ebusuku khona singeze ukuthikamezeka ngoba ngase kwenzeke kwesinye isikhathi kufika abangani bakho bekuvakashela. Kufanele ube usuhambile ngo7 uzobuya ngo11.
Uthini ke manje Sidumo? Hayi ngisazothi nje udla amathambo engqondo. Cabange nje kancane. Ngiyabonga kakhulu Sidumo. Uyabona uzothika wena usacabanga. Njengoba phela nami nginelungelo Sidumo lokuthi ngicabange. Ngizobe ngisacabanga nami baba ukuthi le rent sekuphela amasonto amabili ungayikhokhile uzoyikhokha nini? Uyayitotosa lembungulu sisi. Into ayiyaziyo ukuthi nje thatha lapha, beka lapha, yenza lokho nalokho, yiya lapha, yeka lokho. Alikho ke lapha iqiniso Louisa. Uma ngabe sifuna ukuthi Sidumo ahambe ngolesithathu, kufanele simbambe ngezandla ezishisayo Louisa. Kulula lokho. Ngiyabona usalele. Yima ngizomvusa. Hey wena Sidumo lembungulu levuka. Louisa. Hayibo, what's the matter kanti? Sawubona Sidumo. Hello girls, kwenze njani? Sikulethele ibreakfast nephepha fundi. Manje Hawu, room service. awusakwazi nokubonga nje. Hayi, ake ngikhulumeni kahle. Nifunani? Sifunani? Siyakutotosa Sidumo nisusibuza ukuthi sifunani? Esikufunayo thina ukuthi udle ibreakfast lakho, ufunda iphepha, busuyalala. Yini sofuna ukukhuphula irent? Awusangenzi namuntu Sidumo yini ucabange kanjalo kodwa? Mhlawumbe sofuna ungicosha phela. Hayi akusoze kusebenze lokhu sisi. Sidumo. Kodwa ngingaxoshela nje baba. Mina ngifuna ukuthi uqale usuku lakho kahle. Nakho. Hayi kwakuhle impela. I-toast. Madoda. Kukhona ukukhohliwe. Ba, phela ethi. Akashoni kahle. Nisho ukuthi lento le ihambelana phela nalobu busuku phela bangolosathu. Usuku ngolesithathu. Usuku ngolesithathu. Usuku ngolesithathu yena. Uyazi ukuthini ngojabula kabi Sidumo ngabo usucabangile ukuthi uzozikhipha nini? Hayi kanti nginenkinga ngalelo langa. Ngizobe ngimatasa phela. Ngani? Phela ngifuna ukuqongelela phela imali yerent phela kaSisimay phela. Awu, Yebo. Louis, unganjani mhlambe yomdlalo emshayineni mhlambe ngase kwenzeka bambi? Awuphuphanga yini izolo ebusuku? Hayi angisakhumbuli. Kulungile yimini engizokudlalela. Ngempela? Yebo, ngerandi noma amabili when yongikhokhela uma usiwinile. Uzokhokhela. Hayi. It's nice. It's good. Woza sisi uzoba late taxi. Udle kahle ibreakfast lakho. Hawu bamfundisi. Ngiyankonkoza, ngiyavulelwa. Njengokubhaliwe encwadini engcwele ukuthi konkoza uyavulelwa. Cela uyawuphiwa. Hawu mfundisi bengithi mfundisi. Isithumo, ingabe ukhona yini mina? Hayi imzuzwana nje mfundisi umeqeda ukuphuma mfundisi. Bakithi. Hawu, Hayi kanti akusho lutho ke mfundisi ungawushiya nje umlayezo. kumaqondana nomthandazo lozobukhona ngolwesine ebusuku. Uyabona ngiyadumala impela kakhulu Sithumo ngoba ngeke ngiphumelele. Ngolosithathu hayi ngathi umhlanje uzobona losithathu nje mfundisi. Ngolesithathu, Ngitshele usisi uqobo lwakhe wathi ngolosithathu ebusuku ngo7:30. hawu indaba ezimnandi ke lezi Sithumo. Uyazi impela cishe ngenza iphutha Sithumo. Ndodana, ngiyethemba impela ukuthi na kanjani siyobe sisonke angithi. Mina mfundisi. Yebo. Ngingaphoxeka kabi Sithumo uma ungafiki. Uyabona ke Sithumo, umthandazo uyayiphilisa inhliziyo, thobe nomphefumulo.
Inhliziyo yami bengithi ayinalutho nje mfundisi. Cha ngiyaqiniselela Stumo ngithi kuwe awuzange uze emthandazweni ngesonto ledlule Angithi bengibhinyeka iqaka la mfundisi. yebo kunjalo wabhinyika eqala yingakho ungazange uze esontweni Kulela viki mfundisi angathi umphimbo wami boyisosha impela. sengiyakubona nje okomphimbo Stumo emva koloko yini Mfundisi uyazi nawe esiphileni esinzima impela mfundisi. yiso zonke-ke lezi giga abandodana ezenza ukuthi ngithi kuwe nakanjani uze enkonzweni ngolwesithathu Cha mfundisi naku ngikhumbula mfundisi. sekweyini futhi manje Stumo ikhanda ibronchitis isifo samathambo yini kahle kahle Mfundisi bengithi usisi kade ethi lo mhlangano uzoba amakhosikazi nje kuphela. hayi umbhedo-ke lo Stumo uyabona yini ithi incwadi engcwele yiza nonke nina enomyoyo ngifuna ukukubona esontweni ngolwesithathu hayi okunye Stumo Amen. Ngena. Louise, ufike ngasisikhathi sokuyisitiye lakhe. Sengiphume emshayineni. Kwase Lembungu linenhlanhla ngidlalele ngerandi ku number 13. 30 rand. Uzosinika isikhathi esanele Louise. Kwasa. Uhlalelele ngaso sonke isikhathi. Stumo. Wena lembongolo lafoka. Louise mtotose. Ngoba ngiyamtotoza nje. Oh my God. What's the matter kanti? Sawubona Stumo. Sikulethele itiye baba nephepha lantambama. Hey. Room service. Kanti no Louise ukuphathele indaba ezimnandi. Indaba lo ezikasikisi. Usuku lwakho lwenhlanhla namhlanje Stu. Hayi. Kodwa ikhona into engangitshela yona. Yini kwenze njani manje Stumo? Ngiyaphupha noma ngiphuzile. Makuba ngiyaphupha phela ngempela, komele ukuthi ningangivusi ngempela. Makuba ngiphuzile hayi, komele ukuthi ngisitande sa staff ngisisha. Ngithola room service. Stumo, uvukile, ubheke ngawayizola. Manje ngendaba yakhe kusasa baba. Oh, hayi indaba kusasa. Ngempela ngoba engekho la mina kusasa ntambama. Uyiqaphele lembungu sisi iwaka. Louisa, Phela ibhadi leli sisi awubheke lembungu lilele ihwana njengembongolo. Thina sisakaza amakhanda ethu sitendana nayo i-room service silethana namakeke netiye nemali yethu yeyithatha egcineni sitshela ukuthi izobe ingekho. akusho lutho konke lokho Louisa. Baba, uzohamba ngasiphi isikhathi? Hayi koshawa 7:20 ngoba ngasekho la. Ubuye nini ke mkhulu? Hayi makube hayi la ko 11 into ezinjalo nje. Awuboni ke? Good. Asambe Louisa. Manje room service ka. Oh. Hayi laya. Iluli noLace iyona fashion yalonyaka kanti ke naleli bhantshana lakhona lixhumene nayo ilona lenza ukuthi ngiyithande kakhulu. Uyazi Zelda yinhle ngempela. Kodwa ke mina ngithanda le yami nebona lo rivrivana. Oh wena. Nihlekani kodwa, Nihlekani. Ubani loyo? It's me sisi. Ngiyeza baba. Yonke into hamba kahle sisi. Yini kwenzenjani Stumo? Hayi sengiyahamba manje sisi. Okay, good night baba. Good night. Okay, good night. Usho ukuthi yonke into ilungile sisi. Quite sure ilungile Stumo. Okay, good night. Ulungile ke sengiyahamba manje. Uyibusisa baba la uyakhona uyazi? Good night. Good night. Ngona sihambile ke manje. Hayi
Ngiyethemba ezinye izivakashi zizoyivula. Yini manje Stumo? Ayikho inkinga nje gogo. Ngithe ungasihluphi. Ngithi ayikho inkinga ngithi. Ake ningitsheleni nenzani ke nina lapha? Sizama ukuvula umnyango. Wena ufunani lapha ngoba fanele ngabe kudala uhambile. Hi, May. Hello Rose. Hello. Hayi skills nice. Kanti kuzoba khona besilisa. Jojo! No ngena basikitangele mangethe. Marilyn, hello, kunjani? Sikhona njani Dali? Uyazi ukuthini? Ungakhathazeki. Awekho amadoda azobe khona naye uyahamba. Nohamba wena Stumo. Hayi sisi ningabongikhohlwa nami ningibeke kuleyo mthandazi yenu. Auntie May, khona ngqoza eminyango. Oh, Thoko hamba ovula manje yabona ukuthi Doris loyo. Auntie May, yini uDoris Thoko? Akuyena uDoris, uStumo. Ibuku libuyile futhi. Uhamba nomfundisi. Umfundisi. Mfundisi, ingathi sekwenzeka iphutha la mfundisi. Iphutha. Mfundisi unesiqiniseko ukuthi le nkonzo namhlanje mfundisi? Yebo ngiqinisile. Angithi ngizwe ngawe Stumo. Mina mfundisi, Bheka nje bashiye bevulile. mfundisi ngiyasola impela ngathi iphutha likhona elikhulu nje lenzekile mfundisi. Hayi uyabhethe. Woza singene. Woza. Mfundisi Ngena. Hawu. Pho bapha abantu. Baphi nje nempela. cha mfundisi ngibone ngathi intokazi mhlambe sathi ukuyilungisa. Mfundisi singaqala nje mhlambe ngokukhuleka. Awu yiswelihle impela ke lelo Stumo. Asivala amehlo. Hallelujah. Awu baba. Sesingenile kulendlu yakho. Sicela ungene unomusa phakathi kwaleli ekhaya. Ubusise abantwana. Ubheke bonke abasekhaya. Uphilise nezingane baba. Akuthi kwengane lezi ezisekolweni baba. Zibe lapho. Zihamba nawe. Uhleli phakathi kwazo baba. Sifake ugqozi lokuthanda ufunda baba. Kwenze njani? Siyaphaphazisa yini manje? Khohlwe lokho wena uphi umfundisi? Uyathandaza ngale isithi Vala amehlo wakho wena, ungangibuki. nikhohliwe yini ngalomkhuleko namhlanje? Umkhuleko kusasa uzengela ngengilona Stumo. Angithi wena lo kathi Khohlwe wena yiloko. Awuboni konakele manje. manje yini mafuna kanje? Uyaqasula wena uyazi. Ingubo zethu zingale kamereni kaAuntie May. Lalela lapha wena yiba nesiqiniseko ukuthi umfundisi umbheke ukuthi wenzani ngale. Hallelujah. Yathandaza kona kwenzayo. Uwavalela amehlo. Wavale ngempela. Ungalingi ubheke ngapha lembuku. Lalela Stumo. Ube nesiqiniseko ngempela umfundisi uwavalile amehlo uyeza. Ngazi kanjani Usho kakhulu uthi amen. Thina ke sesiyobe sesinyonyoba siyogqoka ekamereni. Uyangithembisa Stumo. Ngizama. Ngeke ngwakhohlwe la amehlo wakho ayaluzayo. Lendlu yakho. Ngizothandazela izingane zakho baba ukuthi ngeqiniso sikukhonze baba. Engithemba ukuthi baba ngalomsa wakho usungethe ngawo la ikhaya leli lobusiseka ngokuzayo. Harmony uphela ukukhona abantu. Khona phakathi kwalezi zingane. Akuphela impela kuphenya. Hallelujah. Nalombono esengubonile la. Impela ngathi baba ngabe ubuye ngakele ilanga. Amen. Amen. Hawu Stumo. Yebo mfundisi. Ubonile lo mbono engubonile. Umbono wani mfundisi? Umbono onjengengilosi Stumo odlulela phambi kwamehlo ami. Hey Stumo ukhazimula. Khazimula ngendlela ngicishe ngabe. Ngabe impumputhe emahlweni ami Stumo. Hayi
Ingilosi mfundisi ezinamaphiko. Sidumo ngiyabona nginehaba. Sidumo. Akawekho amaphiko. Kodwa nje Sidumo ngibone izitho zazo. Ezinhle ezibukekayo. Izitho ezibukekayo mfundisi. Ezibukeka ngalendlela lena Sidumo engechazwe. Uyabona nje la isibeni Sidumo. Kumhlophe nje kuthi ba. Awusuku. La emabeleni Sidumo. Ngiyakufisela ukuthi Sidumo ungazulokothe ufungazange ubone lobuhle ngibone ngalobusuku. Uyabona ke Sidumo umsebenzi ke wokuthandaza ke lo. Uyabona ndodana? Ungalokothi futhi kuze kuphinde phela amasonto amaningi ungazange uyesontweni. Awu May. Mfundisi, siyathokoza kakhulu ukuthi sikubone usufikile. Sesilindele uqala mfundisi. Awu. Bantu abama bathandekayo. Mfundisi awuphilanga yini? Ubuke kungemnandi. Hayi umfundisi uthi kathe bona imomondiya. Scoot is nice. Scoot is nice. Sis. Yo. Stop, wenzani? Stop. Ubuthi wenzani? Nina nobabili. Cabanga ukuthi lenza. Ngiyathemba ukuthi bese ngibuya futhi ngivakasha. Fika la endlini sokukhona inyawana ezincane egijima zicalela endlini. Asazi lapho ke mama. Inyawana ezincane ezigijima yonke indawo. Nangu umuntu wetekisi abantu abami. Awunisale kahle bantu. Nisale kahle May, nisale kahle Sidumo. Yebo mama. Sweetie. Nansi mama. Ngiyabonga ntombazana yami, ngiyabonga. Nisale kahle bantu abami. Uhambe kahle ma. Uhambe kahle ma. Sibonge kakhulu ukuthi sibakahle kahle bantu abami. Hayi, bye. Ubuyisa nabomkhize. Sidumo. Angisobe ngiphinde ngivume ukuthi yenzeke lento. Angeke ngiphinde ngiyenze lutho. Usho ukuthi mina bengiyithanda lento. Suka uyithanda ucabanga ukuthi zilima thina. Iphupho na yonke imbungulu ukulala emphethe lo wodwa lomnikazi wenzi. Uyazi uthi angihlanze nje phu. Uyazi ukuthini Sidumo? Ngiyamthanda impela uma wakho kodwa kume lapha. Angisobuye ngiphinde ngivume le ndaba kaMashadane lutho. Ubani lo? Oh May, ikukulami. Mr. Mashinini. Kwathi qoso lolo. Hayi, akho lutho wena May. Ngingacabanga nje ukuthi ngizokunika ilift phela ukuphuthumisa emsebenzini. Mr. Mashinini, ngiyabonga kakhulu ukuthi umyeni wami namhlanje uthe uzongisa emsebenzini. Angithi sweetie. It's good, it's nice.